Sanibonani babukeli be-Transformation Live. Well-ke si live nalapha ku TikTok u-MC Menzisto. So onenhlanhla uzokwazi ukusibuka ngalana ngala. Bafowethu ngiyazi ukuthi angaze ngikhulume ngayo la ku YouTube. I've been getting calls. Abanye bethi hey manje awuphawule ngodaba likaGugu, uGugu Dlamini. Khona insizwa okuthiwa uGugu Dlamini leyo baba nje netshebe. Sizokhuluma ngeenkabi. Khona bathanda ukuthi sikhulume ngeenkabi la. Khona insizwa eke yavela nje kakhulu la kuma social media and all those lapha ku YouTube, I mean go TikTok, Facebook, ethi uGugu Dlamini. Ngiyakhumbula ukuthi le yansizwa ngesikhathi iqala ukuvela ngangibhizi ke ngelanga eyaqala ukutrenda ngalo. Angisazi ngangenzani but angaze ngithole nesikhathi sokungena ku WhatsApp ngoba ngiyakhumbula ukuthi ngangingapha ngase I think ngise Friday nquthu. So uma ngingena ebusuku ku WhatsApp canti kwase ngabo 10-11 ngafica mhlambe almost 50 abantu abangisendela ama video kaGugu, ubaba uGugu Dlamini lo oboshelwe icala le rape, lo donsa life ngecala le rape. Cabanga ukuthi nalibona niyalwazi udaba lwakhe vele kade ningithinta nithi ngiphawule ngalo. Uma ngingena ku WhatsApp ngifica uWhatsApp ugcwele ngendlela eyisimanga. Mina ku WhatsApp wami uyagcwala kakhulu uma ukuthi nje ukuthumelela udaba uthola ngathi awuphendulwa ngenxa ukuthi angiphathi ke makuthiwa ngiya driver mhlawumbe ngisuke eThekwini ngiza la vele ngifuna ngizokuyithinta ngoba kungeneki nje na ku WhatsApp. So uma usuka uma ngifika ngena ku WhatsApp ngibona abantu abaningi bangithumelela udaba ama video. Qale ngibuke mangibuka le video how ishuthiwe nangi lo baba uyavela uthi hayi mina nguGugu Dlamini ekhakuse Eastern Cape ngigwetshele rape. Uyabuza ke lo shuthayo ukuthi manje uzizwa kanjani uyekukhona nokuyisolo kukhona ngenxa yesenzo sakho nani. Uthi ke lo baba ayakukho kuyisola kumina ngoba icala ngilenzanga. Hawu awulenzanga awu sunesikhathi singakanani la ngafika ngo2009 kushuthi wagwetshwa ngo2009 usiyadlula kuya komunye ubaba futhi uyafika uyabuza uyabuza futhi kulo baba ukuthi hawu ubaba ubani igama nesibongo esholo yababa uboshelweni ethi ngiboshelwe rape ugwetshwe angisazi noma naye wathi ugwetshwe life yini wafika nini washo kunjani ukuyisola ngecala uthi ke lo baba hayi uyabuza ukuthi kodwa ke walenza lona icala uyavuma ke lo wesibili uthi hayi ngalenza icala wayesedlulisa ke lo mlayezo awudlulisayo ukuthi uyacela ukuthi abantu besilisa behlonipha abantu besifazane nani. So a lot of people ke babengifonela ke manje icebe ekhulu ake nisize lo baba uGugu lo nawu lapha uthi manje lo baba icala kalenzanga. A lot of people abanye sebengabangani bami khona la ngenxa ukuthi sabonana ku Facebook ngikhuluma ngazo indaba zasejele. They are like brothers and sisters sindawonye manje. Abanye ngixoxa manginenkinga ngifonela yazi phela nginenkinga engibhekene nawo la nabo futhi mabe nenkinga bangifonela so sazana nje khona la sikhuluma indaba zasejele. But yibo ababengifonela nabanye ke ngingabazi abafuna nje inamba yami bathi hayi no ake sicime MC Menzisto bangithumelele. Into engayishoyo kubona akuyona le ababeyilindele. Akuyona le abantu ababeyilindele ngayishoyo. Uma umuntu ungakhumbuli kahle. Kodwa into engayishoyo ile ngihlala ngisho la ku Facebook ngejele. Bathi mabengishayela abantu abaningi bethi akusiza ubaba uDlamini. Ngithi mina yindaba nithi akusiza ubaba uDlamini. Bathi hayi manje icala kalenza ngiboshelwe ubani. Ngithi yindaba nithi uboshelwe ubalo ubaba uDlamini nje obesho nje. Bathi hayi ngani ushilo kuyivideo
ngithi mina hayi man uma ukusho kwakhe kuyivideo kusho ukuthini ukusho kwakhe ngoba ngihlale ngimtshela mina ukuthi ejele nje mhlawumbe angiqale ngokuthi lapha la eMondlo kunomseshi ngicela ungamusho ngoba abantu abangathanda ukushiwo lapha kunomseshi womngani wami la eMondlo ungilandela kakhulu kulezi zinto lezinto esikhuluma la uthi wayekade enze criminology lapha what is called this criminology or yini lento yoku lama studies kodwa are related with correctional services and all those things wayenza zona lizofunda uthi utheme eseqedile wayesethola umsebenzi wayosebenza ejele wasebenza uku-assess iziboshwa angithi mawuboshiwe mugwetshwa usuka ne-judgment yakho uye esenkantolo esho ukuthi nezithupha zakho uyongena ejele befika ejele bekwenzele uqala uhlaliswe kwi-isolation usazo assesswa ucheck izifo ngangayichaza lento ukuthi mawufika nje ejele uvela ufuka ungene nje ufakwe insizweni ezinye uhlala noma 3 days or 4 days uhlezi kwi-isolation ngaphandle mawusuka kwelinye ijele uya kwelinye kodwa mawufika nje ejele ufika ukuthi kade ugwetshwa uyayu-assesswe ucheckwe isindo sakho ukuthi usinda i-weight ucheckwe izifo nani ucheckwe yonke leyo nto u-assess ubuze necala ukuthi kodwa icala walenza yini lenzeka kanjani kwakwenze njani ekhaya khona bani yabo zonke lezo zinto unazo ninamba zasekhaya uyaxhumana nabasekhaya wayithola nibail noma nje ubugwetshwa nje kade lokhu sesitoksini njalo yonke lesengangayichaza lento so wayenza lo msebenzi ke lo mseshi engikhuluma ngaye uthi mayenza lo msebenzi uthi mhlambe eziboshweni ezu50 hayi phela ukuthi uzenza ngosuku yini awuzenzi mhlambe ngosuku wenza 2 or 1 uthi lo mseshi eziboshweni ezu50 ayezenzisa ama-assessments owaye assessa uthi mhlambe sisodwa isiboshwe savuma ukuthi icala lisenzile sisodwa isiboshwe savuma ukuthi hayi icala ngilenzile uthi eyilento yamhlupha lento wayesebhale ireport waya kumphathi wakhe umphathi omkhulu wafika wathi hey yazi mphathi kukhona into engangiphethe kahle kukhona into ekufanele siyenze angazi noma bese ngike nayenza ngoba ngiyafika mina la emsebenzini nginesikhashana impela ngifikile ngisemusha noma senginesikhashana kodwa I still regard myself as umuntu omusha compared to you guys kunento engihluphayo la iboshwa ziboshela ubala especially iboshela amacala erape ziboshela ubala manje angazi singayisiza kanjani uthi kumphathi mayitshela lo mseshi ngithi umngano uthi umphathi yindaba uthi iboshwa iboshela ubala uthi lo wathi uthi bese phendula umseshi lona mayibuza umphathi wakhe ukuthi yindaba uthi iboshwa ziboshela ubala uthi lona ngase ngiphendula ngithi hayi uyazi zonke iboshwa engiassessayo uma zingichazela especially zama-rape zonke mfethu aziwenzanga lamacala zonke aziwenzanga zithi aziwenzanga uthi umphathi wavela wathi eyifuseka nguye hamba wenza umsebenzi lakhohlwa ziboshwa uthi yamgulisa lento ukuthi umphathi lento uyithatha kancane ukuthi umphathi lento uyithatha kancane lento kodwa iboshwa ngapha iboshela ubala uthi yangigulisa lento uthi ngithe mase ngimdala ejele ngahamba ngathola ngithe sengimdala ngabona umphathi wayiqinisile iboshwa suke iqamba amanga masithe amacala ziwenzanga zisuke ziqambela amanga mayesefundile naye ngaphakathi wabona ibehavior yeboshwa so ke ecaleni lika baba lo gugu ngangibabuza abantu ngithi mina yindaba nithi uguga kalenzanga icala bethi abantu hayi nangu seshilo nje ngithi mina hayi musana ukuthatha ngani nganitshena musana ukuthatha into eshiwe isiboshwa phela akufanele uthathe into eshiwe isiboshwa iyodwa into kufanele uyithathe isiboshweni
ufuna ubuke ama transcript ukuthi sagwetshwa kanjani enkantolo. Bathi abantu hayi yeka lokho bakhona nabangakubo abamaziyo ukuthi asebechazile ku TikTok ukuthi ngempela lo yababa wakhwela uzungu nani. Weli ke angikuphiki konke lokho. Angazi noma ngizoyichaza kahle lento ngoba angifuna abantu bethi angithathi ihlangothi mina kulento. Ukuthi angazi ngizoyichaza, angazi le ndlela engizochaza ngayo noma ngizoyichaza kahle. Abanye ke babethi bakhona abangakuboka bakaGugu, abangakubuwakhe abasemndenini asebephawulile lo baba waboshela ubala. So siyacela nimsize nani. Asiqale la ingane zakwethu. Mina kunina ngathi ejele icala le rape iboshwa zilivume. Alivunywa ngisho ithikithi lomuntu oboshela irape liyafihlwa. Ziyalifihla ithikithi iboshwe ziyalifihla. Uma sekwaziwa ukuthi siboshele zimbalwa kakhulu mhlambe out of 100 zimbili iboshwe ivuma ukuthi zaboshela irape. Nakhona isuke ivuma ngoba angithi iboshwa phela ejele njengoba ngangihlale ngichazela ukuthi akekho umuntu ongekho ejele. Wena nje lapho ekhaya mungahluboshe ejele zomfica umuntu wangakini ozokwazi istory sakho ukuthi ngempela icala walenza noma uzofica umuntu wangakini ozokwazi ukuthi wena uboshelwe irape. Bese kuba nzima ukuthi uyiphike lelo cala ukuthi hayi mina ngiboshelwe irape. Letha lona ukuthi wayenza yini. Iboshwa ifihla ukuthi ziboshelwe irape. Ziyakufihla lokho ukuthi ziboshelwe irape njoba zilapha nje iboshelwe irape. Letha lona ukuthi walenza yini noma ulenzanga. Ukuthi nje uboshelwe irape ziyakufihla iboshwa lokho. Usifica isiboshwa sikhuluma ngenkunzi, sikhuluma ngebhamu ukuthi hey manje sona sasiba lento ngihlale ngisho sengiyayiphinda. Usifica sikhuluma ukuthi sona saba size sikhombe ngisho isibazi. Umuntu akho nje isibashasha ukusona umphakathi ethi inhlamvu yahamba la. Kukhona insizwe engangakhuluma ngayo nje eyangapha koMtuba esasazi thina ukuthi iyiphoyisa. Yayishile la. YakwaMthembu yayishile la. Sasazi thina ukuthi iyiphoyisa ngangihlala naye eNcome enumber 2 eMaximum. Section B. Sahlala enumber 2 yayishile la. Ixoxa nje ithi hey yabona yabona nje mangiphuma la ngeke vele ngisaba yiphoyisa yabo. Kanti ayikazi beyiphoyisa, ayikazi ayazi nawo ihlalizwe ezinye iboshwa ixoxa engamaphoyisa. Zixoxa ukuthi ephoyiseni ubugebengu bakhona benziwa kanjani all those things. Ubaba lo uGugu njoba agwetshwa noma ngabe ubani komunye uma nje usuke ungaphakathi ejele ugwetshiwe kusuke kunezathu, kusuke kunobufakazi obushoyo ukuthi wena leli calo lenzile. Noma ngabe kuthiwa waqanjelwa abangake, noma ngabe kuthiwa waqanjelwa amanga umndeni wahlangana ngawe wakubopha wenza, kodwa kusuke kunezathu enkantolo ezenze ukuthi ijaji noma imantshi noma amajaji ahlalele lelo cala lakho abe convinced ukuthi wena leli cala walenza bese uyagwetshwa. Noma ngabe waboshela ubala, ziningi insizwe ngihlale ngikhuluma ngazo ngithi mina zagwetshwa amacala engawenzanga, zagwetshwa amacala ezazi ingekho ngisho enzeka, kodwa namhlanje idonso life ejele zihlezi singaphakathi ziningi. Kodwa noma ngabe kunjalo kusuke kunobufakazi obusuke bubekwe phambi kwejaji laba convinced ijaji ukuthi icala lenzile. Umshushisi wakwazi uku-interpret umthetho wawuhumusha waba in favor wafavor yena umthetho kahle, wawuhumusha nje kahle laba convinced ijaji ukuthi ngoba phela ijaji mali kugweba noma imantshi mayigweba ayiveli nje ukugwebe, icaphuna imithetho, icaphuna igatshana ku Criminal Procedure Act, icaphuna igatshana ezibona ukuthi lobu bufakazi lobu njoba sebuka nje sebanele ukuthi ngakufind a guilt wena ukuthi one imantshi suke ingekho, imantshi yayikade ingekho kwenzeka icala, umshushisi wayekade engekho kwenzeka icala, ummeli wakho wayekade engekho kwenzeka icala, i-clerk of court yayikade ingekho kwenzeka icala, utolika, in fact bonke labo abantu abasuke bethethe icala lakhe enkantolo bonke babengekho kwenzeka icala. Ukuthi kwenzakalani esigamekweni la kwakwenzeka khona icala bazokuthola la, ukuthi kwenzakalani bazokuthola la
enkantolo. Bonke basuke lento ngihlale ngiyichaza. So njengoba umuntu esuke egwetshiwe njengaye uGugu, kusuke kunezathu ezibekwe la phambi kwenkantolo ezisuke zenza ukuthi zimgwebe. Ukuthi zikhandiwe noma ziyizo noma kunezathu ezisuke ezibekwe phambi kwenkantolo ezenza ukuthi inkantolo ayiveli imgwebe umuntu. Futhi inkantolo phela yenzi njengathi. That is why ngisho ngathatha abantu abawu10 million yobabeka lapha inkantolo bephakamisa ingqwembe bethu sibani bana ngangayithola ibail, sibani bana ngabolele ejele besivele imdedele inkantolo ngoba inendaba nalezi. Inkantolo ibuka umthetho, iapply umthetho, ibona ukuthi olokhu nalokhu kuyahlangana njengoba echaza umshushisi. Noma mayibona ukuthi umshushisi uyehluleka nanga umuntu ochaza kahle ummeli ebesithatha lokho kukammeli. Ichaze futhi ukuthi umshushisi uhlulekile la, ummeli umbhithile la. Ngaleyo ndlela ngiyamdedela lo muntu ngebail or ngaleyo ndlela ngiyamdedela lo muntu akanacala. Ngake ngayichaza phambilini lezi zinto. So uma kunomuntu ogwetshiwe noma yena ngathi akalenzanga icala abeke ngendlela yakhe kuze kufakaze ngishaba ngakubo, singavamisa ukuthatha lokho. Thina sothatha lokho kusuke kumgwebise enkantolo. Ngabhala ipost, ngiqala nje ukuphawula ngodaba lakaGugu. Ngabhala ipost kuFacebook ngibatshena ukuthi hayi mina ngisho ukuthi uGugu akalenzanga icala noma ulenzile, kodwa engiyaye ngikusho kunina ukuthi ningayithathi into ephuma emlonyeni esiboshwe injengoba injalo bese niphila ngayo. Ningakwenzi lokho, especially isiboshwe lecala le-rape ngoba liyaphika icala le-rape, liyaphika. So ke ngase ngithi into ekufanele siyithathe odabeni lakaGugu ukuthi uGugu wagwetshiswa yini phela, ukuthi uGugu iziphi izathu ezenza ukuthi agwetshwe. Enye into engifisa ukuyichaza ilento ye-DNA. Enkantolo iyagweba icala le-rape, liyakugweba icala le-rape lisacaza ngo-life i-DNA ingekho, kodwa ubufakazi obusuke bukhona phambi kwenkantolo busho ukuthi wena ulenzile icala le-rape. I-DNA ingekho nje liyakugweba icala le-rape, likusacaza ngo-life futhi. So ningami nge-DNA kuphela, ningasho futhi ukuthi umuntu hayi i-DNA wagwetshwa kanjani, i-DNA ingekho. Kwakunobufakazi obabu phambi kwenkantolo bagweba umuntu. Ilokho kufanele nidile nakho. So ke ngathi mangibachazela abantu kanjalo bangithuka ke kuFacebook, wele ke kuFacebook phela khona yonke into. So kukhona ngisho kufana nasejele kuFacebook. Yabo nje endlini yasejele mungena exactly audience yakhona ifana neaudience ya kuFacebook. Kukhona ama-politicians, kukhona abangasiwona ama-politicians, kukhona abangazi lutho, kukhona abaziyo, kukhona ifundiswa, kukhona ifundiswa kodwa lezi engazi lutho, kukhona izazi engafundi, kukhona yonke into. So uma ukhuluma something vele abanye bazoyibuka ngendlela engafani. Ngiyaye ngifunde kakhulu ke mina incwadi i-Animal Farm. I-Animal Farm mina ngiyazi ngekhanda. I can tell you Animal Farm from chapter 1 to chapter 12. Ngingazange ngibuke lutho phansi. Ngikutshela ukuthi isilwane esithize sasiphila kanje, isilwane esithize kwenzeka ini from. So i-Animal Farm mawukuthi niyaye nifunde iphethe ukucabanga kwabantu kwehlukene, abahlukene nangendlela abantu abacabanga ngayo. So ke kunjalo na kuFacebook, singabantu asicabanga ngendlela ezifanayo. So izinto eziningi esibuka ngendlela ezifanayo. So ngathi mangiyichaza lento kuFacebook hayi bangithuka abanye bathi hayi wena uzenza ukuthi wazi kakhulu ubaba uGugu nje kushutha umthandanga nani. Ngase ngiyayithulela ngiphinda ngaphawula ngaleyo nto ngoba ngabona ukuthi ngizoyithwanisa nalabantu kungenasidingo. Kuthe makhamba wavela ukuthi kwakwaba nemhlangano nani eyabanjwa ngomndenini kaGugu, kwavela nengane yathi ingane hayi lo baba wangidlwengula mina wayifaka ngemuva engifake ngaphambili, kwavela nabantu abaningi nje. Ngase ngibona mina ukuthi ubaba uGugu into yakhe izoba nzima ngoba into ebingakhipha ubaba uGugu ejele kuphela ukuthi ingane le akuthiwa wayidlwengula kube ukuthi iyona eshoyo ukuthi mina lo baba akaze yenze lutho, ebese ihamba kuyobhala i-affidavit emaphoyiseni, ibese ithathwa ke lo affidavit inikezwe abameli beyiprocess kahle belifaka udaba enkantolo, luhlalelwe enkantolo kube ukuthi liyalungiswa. Ileyo indlela
eyayingakhipha ubaba uGugu. Kodwa ngoba nengane yathi ingane hayi ungidlongilile nani ungavele ngabona ukuthi ayisekho ke lento. Noma ngabe ke kuthiwa ingane lento eyayisho yayisithishiwe. Noma ngabe kuthiwa yayisithishiwe. Kodwa the mere fact ukuthi ingane ithi hayi lo baba wangidlongula, kusho ukuthi ngeke ikwazi phela ukubhala i-affidavit yemaphoyiseni iyothi lo baba wangidlongulanga. Ngeke ikwazi. So lento akusiyinto isiboshwa nje masivela noma abe yisiphi. Kade ngayisho lokho ngaqala ukisho ngo2020 la ku YouTube. Uma kuvela isiboshwa nje sithi hayi mina ngiboshelwe icala ngilenzanga icala. Ungasinonga yinaki leyo. Ungaze nje ukhushukele ushukela uthi hawu sibani icala kalenza. You go to ama transcript and everything. Nibona ukuthi wagwetshwa yini ngoba kusuke kunezathu ezimgwebile. Umuntu nje mayesejele kusuke kunezathu ezimgwebile. Bakhona ke abanye which are very few othola ukuthi izathu zakhona ayibanga zinhle noma ayibanga bikho fair. Ngake ngakhuluma ngensizwa kaMusi engayibhalela iappeal ejele eyayidonsa life yaphuma eyayiphazamisekile ekhanda. Ingabanye babantu abagwetshwa ngezathu engekho fair shothi imantshi angazi ukuthi apply muphi umthetho ngoba lo yamfo wafika wathuka enkantolo wathuka nemantshi ngangachaza la. Wathuka nemantshi ethi zenza ngcono mayibuza ukuthi wena ngithi wena usibani ethi yena ngathi nibophe bani nina ngangachaza lelo daba. So ngamanye ama cases afana nalawo uthola ukuthi abantu bagwetshwe ngendlela engekho emthethweni. Kukhona ke lento abanye abantu abangayazi leyo ukuthi uma mina ngiboshiwe mina as MC Menzisto ebese kutholakala ukuthi hayibo uyazi lo muntu lo njobe eboshiwe akuyena owenza icala sebetholakala abantu abenza icala. Abantu vele beyitshela ukuthi mina ke njoba sebetholakala abantu abenza icala noma sekuvelile obunye ubufakazi obu undisputed ubufakazi obu prove beyond reasonable doubt ukuthi ngempela labantu balenza icala bese becabanga ukuthi ngizophuma ngakusasa mina ayikho into enjalo. Mina mangigwetshiwe nje ebese namhlanje njoba kuumhla bani namhla njoba ku April manje April 6 ngoba kumhla ka6 April bese kutholakala ukuthi abantu abenza icala naba sebetholakele ngaphandle akusimine ngenza icala akukhona ukuthi kusasa sengizophuma ngomhla ka7 ngoba sebetholakele abantu sengizophuma ngomhla ka7. Le nto yasejele complicated ungaphela ngisho 3 years uhlale echaza lo mfo lo owaboshwa owaboshela ukubulala uShabalala lapha eLindelani. Ubani kambe igama lakhe? Umbopho uhlale echaza ukuthi yena ubufakazi bokuthi akusiyo wenza icala bafika namhlanje kodwa waze waphela how many years? 2 years, I think 3 years elokhu ehleze ejele kodwa ubufakazi obuthi icala kalenzanga sebuse emaphoyiseni sebuse inkantolo sekubashushisa kodwa kwaphela angazi noma 3 years. Uma kuzotholakala ubufakazi bokuthi wena icala ulenzanga uyaphela no 3 years ngisho 2 years uyaphela. Hayi ukuthi wena usuzophuma lento yaseyinkantolo nje iyanyanyisa kakhulu. Imdati yakhona izinyanyise. Kufana noma wenze appeal kuze kube ngcono kodwa makusuka kuyi-order eqhamuke enkantolo. Uyabona nje monze appeal uye namhlanje enkantolo njengoba ku10 manje kuyoshaya u10 nifike ningene enkantolo kuthiwe waqa bese ethi amajaji wena siyakhipha kuleli icala ulenzanga icala awuphumi khona lapho hambe ekhaya ubuyele ejele la kade ukhona uyolindela ifacts ezosuka enkantolo incwadi written letter ezosuka enkantolo iye kuleli jele okulona eshoyo ukuthi mkhipheni usibani bese kuyimaba yakukhipha uyaphela no 6 days no 2 weeks uyaphela incwadi esuka enkantolo ingakafika ejele. Kodwa kwabanye iyafika uyasuka enkantolo namhlanje ifike ngakusasa incwadi kusikhona bese iyadedelwa. So nje lento eyinkantolo kufanele sibuye mina nje ulwazi lwami sengilithuthukisile ngisengifunda ningakhulu incwadi ze law about inkantolo
ngifunda i-Criminal Procedure Act sengiyifunde yonke wele ke phela ngeke ngikwazi ukuyi-interpreta ngoba angifundeli law kodwa I studied ngafika ngapha yabo nje ukuthanda kwami law ngaqala khona enkantolo ngangingakangishongwe ngoba ngathi mangibona izinto ezenzeke enkantolo mhla ngiboshwe 2008 ngabona ukuthi yazi ezinye izinto umuntu ade engazazi kodwa ngaqala ngayifunda. That is why ngathi mangifika eNcome ngafike ngaregister isifundo ku matric level i-mercantile law. I-mercantile law ikufundisa about business law, criminal law and all those things. Ngayifunda ngayiphasa ngayiregister ngayiphasa ku matric wami nje ikhona i-mercantile law, ikhona history. Lezo zinto ngangifundela mina kothisha wamaphambi kwami ngayifunda nje ngenxa ukuthi mina ke ejele nje bangihlale ngichaza ukuthi ngangiphila ngokufunda. So ziningi izinto thina singazazi ethinta umthetho, ziningi kakhulu. Futhi ke ukuthi abantu ba Facebook ngekuba address mana abanye basuke bephuma eceleni kakhulu. Kodwa nje lokho engingakusho ngoba bugugu ukuthi lento yama social media nani ukuthi buye idukise iqiniso. Kodwa ngoba ngihlale ngichaza ukuthi isiboshwa siyaliphika icala le-rape. Noma abe kuthi usithemba kangakanani leso uthi bawusibuka yabo lapha ejele kuneziboshwe ezisontayo, ezinye sezingama Nazareth, ezinye sezisindisiwe, ezinye sithi masiyophaka ziyashumayela ngapha masiphumile phandle sasithi masiphume phandle sisenza ama exercise si exercise lapha eBene Plus othila zishumayele hayi indaba okuganga 2 weeks iBhayibheli sezilazi from A up to Z 3 weeks uzosibona leso siboshwa hayi noma 3 ngakusasa kade sishumayela namhlanje ngakusasa uzothi uhlezi nje endlini nizothi hawu naba beshawe office nabi ziboshwe imbili ziyashawe office hawu manje niyalunguza kushawa sona lesi sibo sathi sishumayela esazi iBhayibheli from A up to Z kushawa sona nesinye thwase sibhebhelisi lesi sathi sishumayela thwase sibhebhelisi sibona uvela ukukhathala ube udaka hawu mawuthi uyalandela hayi 28 phela leli so lifike lahlaba athi lihlaba lesi siboshwe ebusuku sobabanjwa so sebeshayelwa lokho. So in fact lapha ejele ubuso nje beyiboshwa bungakudeceive bungakukhohlisa. Ubuso beyiboshwa bu right mabuzokhohlisa laba eyisuke efuna ukuthi kujolwe nabo. Ngoba enye into engayibukayo ngabantu abangaphakathi bayathandeka ngangabuka embumbulu sisemcimbini embumbulu wawuhlelwe uDCS sisembumbulu siyogida ingoma siziboshwa yeyi inqwaba yenambe sabuya nazo lapha zeintombi zilethela zona intombi wawukhuluma kanye entombini uyabona kwakunethende likhulu kwakukhona ngisho uDr Dlomo lapho wayese ungqongqoshe wani wezempilo eKZN ngiyakhumbula but that was 20 I think it was 2013 or 2014 if I'm not mistaken. Uhlelo lwaliphethe uNgizwa wayesesokhuzini at the time. Ngiyacabanga ukuthi wayesesokhuzini uNgizwa. Laliphethe uNgizwa uhlelo sigida ingoma khona ijele lasempangeni iqala kabusha kukhona Income kukhona iVaterfar kukhona namanye amajele. So zingasithandi intombi zithi mazisibuka ngoba uma nihleze hall niziboshwa nisuke nine row inodwa. Ijele laseqala kabusha ngaphambili. Income kanjalo sigadwe ngamaphoyisa bese kuba umphakathi la emaceleni. Ngangibuka indlela umphakathi wawusithanda ngayo. Wawunela ungathi nje entombini wawuthi nje entombini uthi bese uthi ufuna inamba. Ivele ibhale ngokukhulu kushesha intombi namba ilethe. Zafika ubuthaphuthapha eNcome intombi zasembumbulu zizosibona. Cabanga mawusuka embumbulu uya eNcome ukuthi ibanga elingakanani usuka nje embumbulu uya eNcome. So umuntu oboshiwe mambuka angithi uvela laba abantu uvela ubathande bengashongo lutho bengashongo ukuthi baboshelweni mayiseke wathi futhi uboshelwa mahala kuvele kube worse kakhulu mayeke wathi nje ngiboshelwe icala engaliboshela ngilenzanga kuvele kube worse kakhulu
uvela umdabukele umenze yonke into. So kulula ukuthi umuntu mayithi icala ngalenza bese nikholwa nomphakathi nenza ihula balloon nithi akasizwe nani. There is only one thing ongasiza ngayo umuntu oboshiwe. Ngeke umsize ngokuthi abangakubo bathini. Ngeke umsize mina nje mawungaya ngakithi uyobuza ukuthi icala ngalenza yini ngakithi nje ubuza ukuthi kodwa uMC icala nje obayiboshiwe walenzani khona bazokutshela hawasukelwa khona bazokutshela hawubani yena awalenza ubani ngangekho kodwa nje ngiyazi ukuthi walenza yabona. So akusebenzi kakhulu lokho inkantolo ayithathe yonke leyo nto akusebenzi akusiza umuntu futhi yabo. So akusiza umuntu. So yilokho ke ngichaza ngecala lika Gugu ukuthi asingakuthathi lokho akushoyo yena kodwa asicinge enkantolo ukuthi icala lathethwa kanjani nanokuthi iziphi izathu ezamgwebayo futhi noma ngabe kuthiwa iDNA yayingekho singacabanga ukuthi lelo cala ngaliwina kalula. Futhi phela mase kuyiwa kwi-appeal mhlambe nakho ukugcina ngifuna ukubalula uma uaphila ufaka isicelo seappeal usually kuney'nsizwa ezazithi zigwetshwa angithi enkantolo vele icala sokuliphika ukuthi awulenzanga. Enkantolo nje uyaliphika icala ukuthi awulenzanga uyaliphika nje enkantolo liyaphikwa nje icala uliphika icala uzuyogwetshwa kodwa ubufakazi obusuke bubekiwe kube yibona ukuthi igwetshwa weli kabanye balivuma icala enkantolo kodwa ubufakazi obusuke bubekiwe enkantolo ibona ukuthi igwetshwa noma ungaliphika icala kodwa ubufakazi usuke ukuthi ibona gwetshwa wena bese uyagwetshwa. Then mawusugwetshiwe mawusungaphakathi ejele bese uthi hayi leli cala lingihlulile bengithi ngiyaliphika kanje kodwa lona ngalenza lona lingihlulile ngalenza kanje uyabona. Noma usufonelana nabanye abantu bangaphandle ubachazela ukuthi icala walenza omunye futhi uyayithi mayesegwetshiwe ebese chaza ukuthi yazi bafike leli icala lingigwebile yazi angilenzanga ngempela ebese kuba nezinye izinto oyivezayo ongayivezanga enkantolo. Mhlambe enkantolo ubonile ukuthi lento mangiyiveza izongigwebisa izosuka ingifaka ecaleni kodwa khona icala ngempela ngilenzanga bese mawufonele emakhaya ubatshela icala ulenza kanje bese laba abantu becabanga ukuthi wena leyo nto entsha izongena mawusuyo uyokwenza iappeal lutho kwi-appeal angabusalalele enye into eseceleni kwi-appeal kubukwa ama-transcript ukuthi icala lithethwe kanjani kwi-regional court icala lithethwe kanjani kwi-high court le ekugwebile akuthathwe enye into eseceleni kuthathwa kubukwa khona lokhu okwakuvele kugwebisile ukuthi khona ke kwakugweba kahle into efike yenziwe ngabameli maselise high court of appeal icala ukuthi basuke befike bezama uku-interpret umthetho the very same way ngendlela abayi-interprete ngayo kuyimantshi lekugwebile kodwa basuke benethemba lokuthi kulama judge azoyizwa le ndlela esizama uku-interpreta ngayo umthetho. Yabo nje mina thina ecaleni lethu mhla kufe ulomuntu esamboshelwayo umphakathi wangakubo wasuka ngakubo wazohlasela ngasemakhaya ngenhlanhla kwafica ukuthi bonke abantu bangakithi base bebalekile uDabazi nje wasuka wazohlasela ngakithi kwakukhona insizwa omfokankosi ogibile ngasekho khona wonke umuntu waDabazi ongamcabanga ngoba umfowabo Buthelezi nje uMangisi lo wenimazi kakhulu wayengekho ke ingazi ukuthi yena wayekhuza yena ngoba vele phela ngalize ikhathi uMangisi abanye ke bamazi ukuthi uyadubula isidlova nani uyayithulela nje lo yababa udlame nje into angasayifuni balwa kakhulu laba wayekhuza ke yena ethi hayi yekani ukuhlasela wacebe khulu futhi ke nathi sasise nobhuti wethu lapha kwakuthiwa uSosobala wayesekhona ngesikhathi kwenzeka icala wayesho kahle wayesegolike wathi makuthiwa nansi iDabazi yaphuma hayi zingane lezo ngeke ngenzeke ngeke isenze lutho thina mazike zabulala mazike zakukhona umuntu ezimthintayo nje lapha emakhaya funeza wabafonela futhi wabatshena wathi
njengoba nizohlasela nje fune nazi ukuthi makukhona umuntu enizofike nimbulale lapha emakhaya fune nazi ukuthi impi siqale phansi futhi ezoqala ke njengamanje kuzobe yimpi engazange niyibone ngisho emadala dudeni. Wathi uDabazi wathi mawufika thina sakhipha umndeni yethu kwaCebekhulu wakhipha inkomo ezu6 nezimbuzi ezu6 wathengwa ibhokisi kwathengwa nokudla konke ukudla komngcwabo kwathengwa yithi kwathengwa bakwaCebekhulu kwayongcwatshwa kwaNgcobo kwaDabazi kubo kaMufi. Kodwa lokho inkantolo asikuvezanga ngoba ummeli wathi uma niveza lokho ukuthi kukhishwe inkomo ezu6 nezimbuzi ezu6 nizobe nikhomba ukuthi icala niyalivuma niyalazi. Kanti njengoba niliphika nje akufanele kube nikuveza asikuvezanga lokho. Kwathi noma sesifuna ukukuveza sesenze i-appeal sesigwetshiwe sesifuna ukukuveza ke manje sesithatha omunye ummeli ke sesikuyi-appeal wathi lo mmeli hayi lento ngeke isebenze ngoba aniveza ayikho la so ngeke isebenze ngeke kuvele nje ayikho la kuma transcript uyabona. So ubufakazi obusha kuyi-appeal abusebenzi kuze kusebenze the concrete evidence njengokuthi ingane hayi lo akangidlwengulanga mina lo umama wathi angiqamba amanga kanje uyabona. Kodwa futhi leyo concrete evidence let's say nje ingane ithi usibani bana akangidlwengulanga mina, inkantolo ngeke ivele ifike ikuthathe nje fast lokho ngoba iyazi inkantolo ukuthi ole ngane sikhulile kungenzeka ukuthi umndeni kalo kamdlwenguli usuhambe waya kule ngane wafike wathi wena sizokuthengela iPhone sizokuthengela ukuthi nokuthi thani lo muntu akakudlungu thani mhlawumbe umama uswashona nani bese umndeni uthi thani lo akakudlungulanga. Uthola ukuthi mhlawumbe iDNA ikhona kulelo case noma ingane ngathi lo akangidlungulanga but makhona iDNA ngeke bemdedele lo ngoba nayi affidavit akuwona wonke ama affidavit aphasayo enkantolo. Ingane ngasho ukuthi mina lo akangidlungulanga if befike beyichithe enkantolo lo affidavit le. So it's complicated lento yenkantolo. Ingakho ngeke ngithi mina ukwaboshwa nje usuku nebhadeli nzima kabi. Usuku nebhadeli nzima kabi. Ngisanda kuthola lento ye-criminal record. Lento ye-criminal record ayisuki. Abanye ke mangisho njalo bathi hayi kufanele uapply i-presidential pardon iyenzeke iyasuka ngoba ujustice osuke sephethe ayisuki le yanto. Ngikhuluma ngento ayisuki le yanto. Well ukukhuluma nokwenza akufani. Ezinye izinto siyayikhuluma at a distance kodwa mawusuzenza zenze. Yabona nje lento ye-criminal record ayisuki nje inhlobo sidalo. So usuku nebhadi makuthiwa ne-criminal record. Ngaphandle ke mawenze amacala amancane angekho ku schedule 6 noma uboshiwe wangagwetshwa yakwazi ukuthi igcine kukhanseleke kodwa nje umugwetshiwe wadonsa isikhathi ejele ngecala eliku schedule 6 hawe isuku le yanto ufanayo nje ayisuki inhlobo sidalo mayisukile usuku nenhlahla ngaze isuke injani ayisuka nje. So bengithi ngichaze nje ngaleyo nto ngoba abanye ngeze ukuthi abaphatheki kahle mangichaza ngodaba lika baba uGugu ukuthi awukwazi ukuthatha into eshiwo bathi abantu hayi nabangakubo bakhona sebefakazile yabona ngithi ministila ukwazi ukuthatha into eshiwo ngabangakubo thatha into eyashiwe enkantolo eyagwebisa umuntu enkantolo ngoba the only time la khona ungasiza khona umuntu ogwetshiwe ukuthi aphume ejele is to rebut the evidence yamgwebayo. Other than that akukho okunye bafuthi siyabonga kakhulu. Thank you.